Sifone ngokuthi ke kumndeni walapha kwaLithuli akwehlanga longehliyo lalani ngenqeba mashiba amahle nigwinyitje Usegukile umfundisi uNdwandwe sekuyisikhatha uqala lomsebenzi wakhe kanti nje ngoba kuyena kuphela nje umfundisi lapha endaweni yonke imndeni ikhalela kuye mase kufanele incwatshelwe Njengebandla ke sithu uNkulunkulu makanibophe ngebandla kamoya anipolisamanxeba njengesethembise ezweni lakhe Uthulambuku umkakho wayehlela izilile emseleni zezimbo zeNgetshalo. Usekhale waze wayizichitshana. Maduze nje sizodedela ithuba lobufakazi kube yimnikelo bese kuza umndini uzombona umusi ngaphambi kokuba siphume naye siemathuneni ngaphandle. Ashaya isikwehlela. Kodwa ngaphambi kwaloko Niyafisi ukudlula eMpvakazini bokuncane ngikwaziye ngumshibe okuwababa walapha ekhaya nosethule namhlanje amene livumi badla amene yize noma bengeyena umntu olandelayo esontweni uMadlanduna kodwa ngimthandile uMadedele umkakhe nabantwana kubabeze endlini yokumkhonza ngobaloko kukodwa nje kumveze njengomuntu ongame endleleni yensindiso yabanye amene liphindo amene ibandla Ngokwenza njalo kwakhe lithizwe lwenkosi owesiliso ongakholwayo uyancweliswa ngowesifazane wakho senkosini kanjalo nowesifazane ongakholwayo uyancweliswa ngowesilisa wakho senkosini amen ngakho sithi ke uma simlapha sinethembe elikhulu lokuthi umshibo ungcwelisiwe ngamaduma kude wakhe lapha esifuna ukuthi kuye ephenduke umfundise bheka ngakumashanga ntombi kaDuma kude qinise isiphamba ntombazana ubopho okhalweni wehlengedolo wenyukele inkosini ngemthandazi uthwale lomndeni osusele nawe unqusela abantwana bakho inkambe enhle kuNkulunkulu baqumo mama bahlelibekelile emseleni endlini bezimazisa umashanga nabo bembeta amajalo babodwa bachiphisayo khona lapha emseleni isidumbu sikaMshibe silaliswa emsamo sasezimbozwa njengengubo ngendlela okwenziwa ngayo umuntu engazange adlulise esphendlela uzoncwaja ngesikhumba umnumzane wumuziphelalo mkhulu lomngcwabo kamshibe abheke iz'ngane zakho umshibe azibone zihleli ngasemnyango ozidle imhlatha ikucacela noma ubani nje ukuthi mkhulu umthwalo ey'nganeni ubektember uthunjana wakhe usejule ukuya mfoma uncike kubabekazi wakhe utebha olokhu emesule njalo ngetawulesi elize elamanzi te owuintombazanyane yakhe unandi sekuze kwashelwa izwi ngoyiso bekumthanda kusenjalo umfundisi adedela umfakazi kusukume yena udadewabo kamshibo uteba ngeculu laseluthela athathise kuleli vesi lithi nali selalala jabulana libona umthombo aqhubeke njalo athi nami ngonele kangaka ngingageswa khona bazalwana ngibhlungu uthathe uteba ngibuhlungu ngomfowethu amen obe sekuwuya oseleyo ukuzibhekela umzi kababa njengoba thina sesaziganela nje ize-ke noma umfowethu besegulile kodwa bekungakamfanele ukuhamba phoke impilo yomuntu asiziphathele yona amen aphicize izinyembezi aphendukele kumashane kote aqalaziyingane nandi beke thani nikulungile abantu abami jabulani kukuhle kukubi nimdumise nasenhluphekweni ngoba lokhu kuamadoda nje azonisondeza kuye abekuyiduka emakhaleni afinye ntombi kadima kuthi kuyabonga ngibona ukuthi usheshu umfihlo umfuthu engasayizo engasayiswanga ngisho kulezi iphedlela zakhona ngoba izwe selonakele abantu sebeshonele emakhaya ukuthi esikundleni ngabe siyamncwa umuntu akheshwe sayoqalizwe iziphedlela esingazi ukuthi uyohlinzwani kunokubabuyela kumdala wakhe njengoba afika banxekuzisa amakhanda bevuma banike aqhubeka utepa uthe umumyelezo fika izolo kwami ukuthi umfuthu akasekho Ngakalah kodwa ngabe ngajabula uma inganekithi uzofihla namhlanje. Siyabonga nakunina kononke zakhi ngokuthi nizozima sesasihanjelwe njaka wethu. Awu ulale kahle nonoba. Enhle inhliziyo kaBaba edlenga inhliziyo yende nobumnene. Abheke sidunjini esasilele sithwishikile emsamo. Ulale kahle landuna. uphumule ngemo samshibe uze sikhonzele kobaba mkulu uDephula nesalukazi esizizalayo kaNkwanyana uDisethe basibekele lo musi siyokukhumbula wena kaNonopa asuke yohlala phansi echiphizu nyembezi engasacelanga nenkosu kubithela umusa basukumeke nabanye befakaza bekhalisa umndeni bahlale phansi ibe buhlungu inhliziyo kamshibe uma sekufakazi unandi indodakazi yakhe baba bese ngithembile ngithi uyongidonsa ngengalo ungikhiphe ungiyise kwamfazi ongemama bese ngilinde ukukuzwa ungikhiphi ungiphi iziyalo zokugcina zokungikhulisele ukuyokwakhe umzwenye indoda ngimele isibongo sakhe emashibeni inyembezi yigcwela amehlo okunandi njengoba ekhuluma nje Avela phumobhektemba kubonakala ukuthi uvukwa umunyu bamlandela abane bamlande babuye naye kulungilekehla sijabulile kuba nawe ushiye ngokukulu ukuzuma kodwa uyohlangana kwilizayo lwehle nakumshibo nyembezi olilodwe umfazi indodakazi yakhe ikhala ngomunyu olona uhlobo makhata lenomfundisi babalwane socela bonke labo abaphethe izipho nemnikelo bakweqise nje ngoba kugcwele kakhulu bese umshumayela untetha eza sifundela umlando wakhe ngapambi kokubabonwa nebala benze njalo asukho umuntetha ngeculo bese ehlaloda bene kumthi yonke abasalo umluthule ube ngokuzala esigodini sakanxamala lenkanda ube ngoesithupu ebantwaneni abayiskombisa bakaumnomzana uPhiyezintombi Abraham kanjalo nonkosikazi uzesuliwe uMavis luthule Waza lomhlazi u15 kunhlolanja enyakeni ka1895. Usishiye emhlazi u10 kuncwaba ngo1946 emva kokugula isikhashana. Ushiye emhlabeni umkakho Zendile Ignatiusel uthuli umashange kanye nabantwana bakhe ababili unandi noBhekthemba. Sengathi umphefumulo wakhe ungaphumula ngokuthula. Uthe angahla phansi untetha wasukuma umfundisi. sizocela-kaukuba bafana bebehlinzi esibayeni basilethele isikhumba zakhe ngesikhathi umndeni usambona bedlula nje abomndeni umshiba ubalisa ngezingane zakhe esezizoba umtshingo nje ubethwa ubani bathe bangaqeda kuthathwa isikhumba asongwe ngaso maqede bamthwala abozalolwakhe amakhola alandela ngeculo sekuwe emathwuneni angaphandle komuzi lapho bonke oyisemkhulu belele khona kube sengazi uthi nayo umshibu womunye walaba wala abantu abathwelelesi sidumbu sakhe esibanjwe amadoda amane amabili abambe ngasekhanda kube amabili abambe ngasenyaweni yena kuyileyo kuqala kwabambe ngasekhanda ubahola phambili njengoba sebeywuphuma ogangeni lomuzi nje la kuvulwe khona isiphondo sokuya emangcwabeni uyaphi lapha wena kushiikhehle lidala umshibanga lazange ukuthi lubani liphebeza ngezandla lihebeza limemeza hayi phindele phindela emuva lento yakho esadidekile njalo bamdudule lababanye abanye abathatha athole nabo lesi sidumbu uyatibile ubuyela emuva kucace nje ukuthi angeke kwazi ukwehlula amadoda amathathu wonke yedwa nebala bahambe nasi isidumbu baye bafike basibeka eceleni kwencwaba na manje lelikhehle lesa khuluma kuloko ngezwe lehlezelayo bekungafanele ngabulapha okungenani bekufanele uye sibedlela lisho sakncenga aduzama kuluchazela umshibe lalizwi nakho ligqitjwa na ingoma leyamakholo yasiqhuma phezulu umshibe azabone ngoba selikhali kehle kutalifuni ngempela lento yenzakalayo azama kuluchazela ukuthi kufanele basincwele sesidumbu lika lika litho ngqona kulindwe kancane abuye le kula madoda abethe isidumbu umshibe ngebhadi afike ese vele semgodini asefaka isidumbu egunjini lelikho somba elakhelwe isidumbu apaquzo ethu uyawavimba ukuthi angafaka isidumbu kulelikho somba amadoda asfake asibeke kahle phezukwetsha le ndlelwe kahle bamlalise kahle bamqamelise bese ke bemembesi ngqovnqovi yengubo yokulala emveni kwalokho bahlehhe kubekwe ingodo leze ezehlukanisa ikhosomba nomgodo omkhulu sivikela isidumbu singathintwa enhlabathu Upapa manje usabuzwa kancane ubuhelewele bamazwa ethi phosa ni ingubo zakhe ngesikhathi evule amehlo kodwa ezwe ukuthi lelele isithongwane sinamandla athake athu kulala kancane ngesikhathi lokho ebhazaniswa umsindo wawulogudukuzu lapha esicabheni duku duku nabanye abaculayo khona lapha ngaphandle ecigcineni ngokuphazaniswa lo msindo ngapheli kuwo umnyama avuleka amehlo kumshini uphaphamuse emanzini te ujuluko kumnyama lapha endlini Atoelululandlo butha into yokhanyisa aqaphela ukuthi umzimba wakhe uboshiwe wasongwa nganto thisen Umsindo obudukuduka esicabheni sewuya ngokuya uyehehla Sekunesikatha la la kuloluku kokufa Akakhumbuli ukuthi uzumele nini Ugcina kwakhe uzwe ubuhlungu bobumshayo ohlangothini kuhle kombane maqedwe wacima isibani kuyena Hey cishe ngancwaja ngiphila madoda enyenyeza yedwa ebumnyameni engafunenakuvula amehlo vele kumnyama la endlini akanaziqiniseko futhi sokuthi lento nto seyinesikhathi ezingakanani yenzekile ngoba uvele wathulela khona lapho sawehle impela manje lo msindo wobudukruudukru okade ulokhu ukhala ugakraza isicabha sakule ndlalele kuyo nabaculayo sekungazi uthi baculela kude kuyabanda la endlini aqaphele ukuthi ukubanda lokhu kusuka kulentoy embethe imanzi ezwe ngokunuka kwenyama elihlazi ukuthi hhayi bo isikhumba senkomo lesi mameshana ethuke egelekeqeke uma ecabanga ukuthi kungenzeka yini ukuthi bamngcwabe phile athi uyanyakazi simbambe isikhumba ulelo ubheke phezulu asinyukunye siqaqheka esikhumba athu phakamisa ikhanda azingqubuze ngesiphongo phezulu aqinisekise ngokuwohloka kwenhlabathi imchophe emehlweni ukuthi iya kunjengoba ecabanga ishaye ngamandla inhliziyo yonke lento akade eyibona njengephupho bekuyinkonzo yomncwawo wakhe ubeyizwele iphoshini nje kanti yenzeka ngaphela akasezwana lutho manje sekuthule tu nalomsindo obuduku uzisicapha usuthule a kuthintiscapha lesathola ukuthi izintingo zonakanye leze zivalela umuntu egunjini lethu umsindo bekungowenhlabathi ecwaliswa ethuneni kugqijwe ngaya insila yomnumzane ningahambi ningakushiyi eshaya zonke izintingo lezi ngesandle esodwa engasezwana nobhlungu emaqupheni ulele ubheke phezulu indawo incane ngisho ukuthi angaphenduka ulele ubheke phezulu Ngilindeni ngivuleleni ngivumuleleni ngiphume kulelithu la nutho ayinyakazi izinto ashaye zezwe ngokuciphika ngokuphicika emaqhubeni ukuthi useyopa amemezi izizulibuye ligcwele kuye indlebene ligwaze njengomkhonto obukhali yelekelelani anzwini nizo simakade wokulunga ngikhumbule usephelelwe nawomoya kumnyamatsu kuleli gumi ala latija ayiko nendlela yokphuma lapha akhale kabhlungu engalikhiphi izwi kwaziswa libuye lizomhlaba kabhlungu emadlebeni abubule ngomunyu ngelameleni ipathongo ngelameleni inyanya ngita kuleni bomshibe ulthuluse yamvomo manje nomoya usuyamphelela kwazisa ukho moyo ongenayo lapha usephefumula umoyo wodo afike lo inzululwane nesiyezi khona lapha uyasola futhi ukuthi useyishiyile kanti nokuzichamela sekukhona uzwa nangepunge selivimbanise kulo mgodi amandla ayamphelela awu kodwa ngabantu abami abazi ukuthi abasenayise ngibe ngikhona yeka ngomngami ozozilela indoda engafanga ebubula eyedwa